Nakho-ke bazalwane, ngithanda lezi zokukhulisa induku. Omama bayakhala bathi kuyashoda, akufinyeleli lapha. Nakho, consa amanzi. Hlala ngufake ebhakedini. Nakho, consa amanzi. Ingoba ngisuke ngufake ebhakedini. Nakho, kufana nayo. Ubona? Nakho. Kufana nayo. Ngisuka ngufake ebhakedini. Ukuthi kusebenza kanjani lokho sikhuluma ngakho mase siyenza lento yomkhulisa induku. Phela ngifake ebhakedini kube manzi. Uma ngingayithambisanga lento ingasuka iyenze kanje. Ma ingenza kanje sekumosheka. Siyiqhwala iphasela yakho. Lento kumele siqede ngayo ukusebenza inje. Isingakwenza lokho ukuqhuma kwayo ku-evoke ukukhula kwayo induku yakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Alright. Baningi abakhulumayo njengoba ngikhuluma kanjena, baningi abakhulumayo bethini bona, hawu kanti umkhulu angithi wayesitshalisa kulokhuyana, kanti manje sokushintshe kuphi njengoba sokuyile futhi sokudonswa kulinganiswa kubiliswa lento efana nayo lento. Hayi, indlela nama-formulas maningi, ngasho nama ngikhuluma ngalonyaka 2019 ekhosini ngithi nayi ziningi indlela nezihlahla zokwenza lento. Khumbulani ukuthi izihlahla nazo zivela ziphume seasonally. Ngikhuluma kumanje lokho okutshalwayo singaze ngithi asiyokudinga sinani, ngeke uzukubone lezi zinto zichaziwe zidliwe ibusika namakhaza sezotholakala imvula seyinethile. Kambe lokho sokushithi sobe simile singayenzi lutho. Ziningi izindlela, ngenye yakhona yenale ukukhulisa isitho sangasese somuntu wesilisa. Khokhovula kuphela oyenzayo lento. Sanisiza bomama kuthiwa niyakhala la. Nakhala ndawo cikile icane nize nibashiya abanye niye kwabanye. Nama usuhamba umshiya umuntu wakhona uyabe khathazekile ukuthi hayi mhlambe sokuyili ivolovolo leli elimbhayizisayo. Hayi manje kubhayizisa oza kokhokhovula sikukhandela ama-AK47 amabhazuka ama-R5 ezingangalizana ngangizikhonjwe ngazomfana noseverelem. Oza kukhande kusetshenziswa inkonzo yasekameleni ingakutheleli uvalo.